Nice one. Congratulate umfana semzini. YakwaNgcobo bafana. After a year from today sifuna kume eyakaNkomo. Ah, not a year. But kuneyakaNkomo le kumele ime ngala. Yayibona leyo nto le. Ah, isenzeka. Jesus. Awayazi bese. Uyazi. Wathi ke ngimazwisa ipayipi mfana awuyireva, ayireve wena mnika. Yasaba nokuyireva. Hey mama lento uyayibona unjani lento le? Usizwa kanjani ukuhlala ngala? Amehlo abantu engiwathandi. Hey man. Olokuduma lokhu akusikho lezi moto ey'phiphiwe lezi ehanjiswayo okhandwa lezi. Ah. Kunokuhlonipheka lokubhonga lokhu yakuzwa. Kodwa-ke kusezi-empower. Kusezi-empower bafana. Ah, ne-dignity la bese. Ala, hayi. Class. Umjida wami uthanda imeke, ngithanda ibhima mfethu inhliziyo yami yonke ezwe. Jesus kodwa umona ufuneki le mek le top notch. Top notch. Awayazi. Yabo nje for the whole month uzobe hamba ngayo kanje. Izobe ivula ingqondo. Lisenzeni ilanga? Ilanga. Hayi kusasa. Ajez.